izulu wakhulumisa lathi lo uyindodana yami ethandeka mlaleleni. Emva kwalokho umoya ingcwele wamthatha waya naye ehlane ukuyolingwa usathane. Wawumsebenzi wakhe awuzele omkhulu wawunqoba usathane. Kwadinga ukuthi ayoba ne-contact nosathane ehlane. For 40 days and 40 nights engadli lutho ezilile. Bathathu nje abantu eBhayibhelini abazila for 40 days and 40 nights. uJesu, Moses no-Elijah. Okwa-Elijah kona kufihlakele kodwa nawazila for 40 days. Esuka lapho ehlane after 40 days esehlangene nosathane wamnqoba njengamazwi. Lithi iBhayibheli wahamba usathane wafuna another opportunity. Esuka lapho uJesu fika ngaseGalile wafika wayiqala-ke i-ministry yakhe. Wathi phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele. Wayiqala lapho i-ministry yakhe for 3 years. Wathi ngo-30 AD ngokusho kwabhala iBhayibheli ngosuku olufana nalolu walenga esiphambanweni. Ukuze a-accomplish-e kahle i-ministry yakhe. Wayibona-ke wayiqala wadingeka ukuthi angene kwa-40 days and 40 nights ehlane eyohlangana nosathane. uSathane wathi wafuna another opportunity. Kanti le opportunity le uSathane ayilindele ile yasesiphambanweni. Eselenga esiphambanweni. Esethi uSathane sengiyaqeda-ke ngaye. Kanti akazi ukuthi sekuyaqedwa ngaye. Uma sibala nje u-30 AD up to now, it's about 1,994 years. Selokhu uJesu alenga esiphambanweni. Thina siyasheshisa silokhu sithi 2,000 years ago. Hayi, asikafiki. Years of 2000. Awusingena kule nkonzo lapho bezosummarizela khona umsebenzi wakhe elenga esiphambanweni. Sicela bonke labo bahleliyo beze ngaphambili, beseza ngaphambili, sicela siphakame sibamukele ngaleli culo. Wahazula
angcwele bonke egameni leNkosi uJesu. Siyacela uNizwe Nkosi Luke chapter 23. Sizofunda uverse 34. Luke 23 verse 34. Then Jesus said, Father, forgive them, for they know not what they do. And they divided his clothes by casting lots. Amen. Kapishani nje bangcwele esenhlizweni yami kusathiwe sikhonza abazalwane ngibheke sekafika ezwini esilifundayo kodwa ngingabheka indaba yesiphambano sikaJesu. Isiphambano akuyona into eqale ukuba khona ngoba sekukhona uJesu yayivele ikhona uJesu engakafiki emhlabeni kuyindlela ye-capital punishment yama-Roma. Kodwa-ke baningi abantu abake babethelwa, thousands and thousands people abake babethelwa before uJesu abethelwe naye. Kodwa-ke asibazi amagama mhlawumbe noma babaziwa abanye abasaziwa manje. Kodwa isiphambano siyamaniswa noJesu kuphela, as if yena kuphela umuntu owake wabethelwa. Kanti baningi abantu abake babethelwa. Kodwa esikaJesu isiphambano is towering above all other crosses ezake zaba khona. Side ngendlela ukuthi it's casting its shadow over all history. Si-affecta yonke i-history eyake yaba khona, the past, the future. Now yonke into esazodesignwa in the future incike isiphambano sikaJesu. To an extent yokuthi uPaul mayeshumayela uthi izwi lesiphambano. Ngamanye amagama, i-gospel kaJesu noma inkolo kaJesu has become a religion of the cross. Akwenzeki ukhulume ngeChristianity ungasibali isiphambano. Kanti isiphambano normally into simple. It's a capital punishment yama-Roma ababeyisebenzisa ukubulala abantu. But since kwakuthela uJesu, yashintsha indaba yesiphambano. Yalamaniswa ne-religion. Yaba inkolo yonke yobuKristu inike esiphambanweni. Mawususa isiphambano phelile inkolo yobuKristu. Mawususa uJesu noma ungashiya isiphambano, mawususa uJesu esiphambanweni akasizi uJesu ongekho esiphambanweni. Kanti mawususa futhi isiphambano uJesu, isiphambano sisodwa asenzi mehluko. So uJesu nesiphambano must be married. They must remain like that. And ayisekho enye indlela yokuphinda ngelinye ilanga ahlukaniswe uJesu nesiphambano koze kube phakathi uJesu nesiphambano sakhe. Asikho esinye siyophinde sifane naso. Side above all others. Now into esengihlala phansi ziningi izinto esingazisho, but one of the things ezenza isiphambano sikaJesu sibaluleke ile yokuthi kuso kuhlangana uNkulunkulu nabantu. Kuso kuhlangana i-hatred nothando. Kuhlangana kuso ulaka nemesi. Kuso kuhlangana i-judgment ne-forgiveness. From the side yabantu babona uJesu nje, babona umuntu criminal eyilengela lesiphambanweni egxazigazi njengabantu bonke. But from the side of God, it captures the full glory and all the attributes of God. Bonke ubuhle kwaNkulunkulu bukuletha isiphambano esigxazigazi.
mawufuna ukubona umthando kaNkulunkulu ubheke esiphambanweni. Yes, ubona isiphambano esibomvu igazi, kodwa kulelo gazi there is a display of the love of God. Now, uJesu mayethi-ke, Father, forgive them. Ukhuluma ngabantu lana abakade kuneveseli ngenhla elithi there they crucified him. Anama details lithi nje there they crucified him as if kwakuyinto encane nje. Ubafike nje bathi waqawaqa benzi. No, it was a very traumatic experience uJesu. To give you a glimpse nje, umuntu babembethela Samuel ngabuyirist ngasesihlakaleni. They have mastered the art yokwenza pain, bayi-maximize pain. Babe ne-nerve abayifunayo, bayithola kwesihlakaleni. Babela qongothi ngesipili emathanjeni, babefuna i-nerve. Bashaye kuyo, bakubethele. Bese bekubopha ngentambo kulesi esinye isandla. Bakudonsa amasoja, hayi abantu, amasoja. Akudonsa such that ama-joints akho omabili ey'ngalo aphume emahlombe. Amathambo aphume boom emahlombe akho. Then bakubethelele ngala. But in that crucial, excruciating pain, uNkulunkulu hayi ukuthi uJesu wabaxolela abantu after sebemenzile lo nto leyo. Lesakwenza. He appeals to his Father. He shows, he feels sorry for the people abamenzakali, but he's feeling sorry for them. Because these people are Father, forgive them, because they know not what they are doing. Mina nawe we struggling to forgive umuntu esesenza into veliviki uphela unyaka wabayo, struggling to release and to forgive. But uJesu, whilst in the act, besaqhubeka nokumbethela, they were forgiving. That's the love of God, and the love you'll never find anywhere else. But so lamazwi ambalo nje athi God, noma the Father, forgive them. Asibonisa the many attributes of God. That's ngeke sikwazi ukuba ampheka manje ngoba isikhathi asinaso. Kodwa you see the hatred of sin. Angeke ungabaze ukuthi uNkulunkulu uyasizona isono uma wambona uJesu esiphambanweni. Ngeke ungabaze ukuthi uNkulunkulu is holy uma ubona uJesu elele esiphambanweni. Ngeke ungabaze at the same time ukuthi uNkulunkulu uyazithanda izoni. It's a mix. Kuhlangana yonke into on the cross of Christ Jesus. So sisakhumbuzana bangcwele, sisakhumbuzana. Let us see together the attributes, the beauty, the glory of our God. uNkulunkulu angibusise. Asibingelele egameni likaJesu bonke abazalwane, sibingelele abafundisi bethu egameni likaJesu. Amen. Ngiyacela ke ukuthi bazalwane sibheke kafushane izwi lenkosi ngoba Samuel isibongo umntwana kaNkulunkulu usindisiwe. Amen. Ngika la enkonza khona. Ngiyacela bazalwane sifunde ngokukaLuke chapter 23. Sizofunda laphana iverse lethu lesibili lingu-43. Amen bazalwane. Haleluya. La kufundeka kanje na. Wathi kuso, ngiqinisile ngithi kuwe namuhla uza kuba nami eparadise. Haleluya. Inkosi mayibusise ukufundwa kwezwi layo. Amen. La bazalwane, uma silanda indaba la iqala khona, haleluya, lithi iBhayibheli ke babe sebebaningi bemthuka uJesu esesiphambanweni. Amen bazalwane. Waze wathukwa omunye obethelwe. Amen bazalwane, kanye naye. Haleluya. Uma emthuka lona kwasuka lo naye wesithathu. Haleluya. Ngoba lapha esiphambanweni kwakufike kube khona uJesu esenta. Amen. Bese kuba khona izoni ezimbili ngapha nangapha. Amen bazalwane. Haleluya.
Lesesinye-ke lithi iBhayibheli sasuka sajoyina laba bathuka uJesu. Amen. Haleluya. Samthuka ngokuthi wena uyinkosi kodwa awuyikhululi ngani bese uyasikhulula kanye nathi. Amen bazalwane. Manje-ke kusuka lo wesibili. Haleluya. Uyakhuza. Amen. Uthi wena ukulokhu kulahlwa ngokufanele. Amen. Awumesabi yini uNkulunkulu. Amen bazalwane. Haleluya. Bese kuvuka amazwi kulesiselelesi. Amen bazalwane. Sokuthi uJesu ngiyamazi. Haleluya. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Ithi iBhayibheli la ekhanda likaJesu kwakubhaliwe kwakunombhalo obhaliwe ukuthi lo uyinkosi yabaJuda. Amen bazalwane. Haleluya. Bazalwane mangase sihlele. Amen bazalwane. Sihlele. uJesu uke wahlephula isinkwa. Ukhona about 5,000 men. Haleluya. Lithi iBhayibheli bathi masebedlile isinkwa bafuna ukumenza inkosi yabo. Amen bazalwane. Ngiyakholwa kulo 5,000 ukuthi le ndoda yayikhona. Amen bazalwane. Ngoba kuyakhombisa ukuthi iyamazi uJesu. Haleluya. Noma isiko lokhu kulahlwa kodwa iyamazi uJesu. Haleluya. Amen bazalwane. Manje ithi haleluya. Amen bazalwane. Haleluya. Ithi uze ungikhumbule embusweni wakho. Amen bazalwane. Okusho ukuthi iyamrecognize ukuthi lo uyinkosi. Haleluya. Njengoba eyinkosi nje abamboni bonke kodwa lo unombuso anawo. Amen bazalwane. Haleluya. Unombuso anawo. Uthi-ke kulowo mbuso wakho uzumkhumbule. Amen. Manje-ke bazalwane uma singakhuluma singabheka kafishane nje lamazwi akhulunywa iselelezi. Haleluya. Ngesilungu lithi remember me. Amen bazalwane. Kahle kahle kunamagama amabili ahlangene lapho. Haleluya. Mayethi umuntu remember me. Amen bazalwane. Uno making. Amen. Okhona lapho. Uthi ngenze. Amen. Kahle kahle uthi ngenze ngibe imember yakho. Ulo mbuso wakho ngenze. Amen bazalwane. uJesu uphendula umuntu othi ngenze. Haleluya. Amen bazalwane. Uthi ngenze. Haleluya. Noma ngikulokhu kulashwa kodwa ngenze. Haleluya. Amen bazalwane. Uthi-ke uJesu namhlanje ngizakuba nawe eparadise. Haleluya. Amen bazalwane. Baningi abantu abaziyo ngoJesu kodwa abenzi lutho. Nalesiselelezi sasazi ngoJesu into eyinkinga kuso asenzanga lutho. Ingakho sitholakala sikulokulakulahlo. Amen bazalwane. Baningi abaphakathi kwethu abamaziyo uJesu kodwa namanje abenzi lutho ngoJesu. Amen bazalwane. Uma ukhulunywa ngoJesu ukhulunywa isitori. Amen bazalwane. Bayozithuka sebekhuza endaweni ongafanele bekhuze kuyona. Amen bazalwane. Ngoba ngesikhathi esifaneleyo abenzanga lutho. Sengikhuluma nawe. Awenzi indaba ngoJesu ngoba wena uyazi ngoJesu. Haleluya. Amen bazalwane. Lithi-ke bazalwane iBhayibheli uza kuba nawe eparadise. Amen bazalwane. Iparadise-ke bazalwane indawo. Amen bazalwane yokuthula. Amen bazalwane. Haleluya. Indawo where there is happiness and rest. Amen bazalwane. Yabazalwane indawo yabazalwane. Amen. Lapha bathola khona abayothola khona ukuthokoza nokuphumula kwabo.
Amen bazalwane. Hallelujah. Ungcono bazalwane ukwenza something now usaphila. Hallelujah ngoJesu. Ngoba lesafanele lesi saba nenhlanhla sithi sabona uJesu sithi saphila. Amen bazalwane. Sathola ithuba lokwenza something noJesu. Amen. Nawe enza something ukuze ulibone iparadise, indawo yabangcwele yokuphumula nendawo yenjabulo. Amen. Nkosi. Siyabingelela abangcwele bonke egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngiyacela sibuke izwi lenkosi ngokaJohn chapter 19 sofunda verse 26 no 27 kuphela. Fundeka kanje. Uthe uJesu ebona unina nomfundi amthandayo bemi ngakhona, wathi kunina, mame, bheka indodana yakho. Wayesethi kumfundi, bheka unyoko. Kusukela kuleso sikhathi umfundi lowo wamisa kwakhe. Alibonge igama lenkosi. Amen. La esifunda khona sithola uJesu ekhuluma amazwi angalindelekile. Akekho umuntu othe sebuhlungwini anako omunye umuntu. Kodwa siza uJesu esikhundleni sokuba anako ubuhlungu kubo, anese bona, anaka abantu abamshayayo, acela umxolo kubo. Kodwa Jesu sibona amehlo akhe wasusa kubantu ababemlimaza. Lithi izwi likaNkulunkulu wabheka umame, wathi, mame, bheka indodana yakho. Wathi, ndodana, bheka unyoko. Yahlukile indlela uJesu abuka ngayo umuntu, bheka umuntu abuka ngayo omunye umuntu. Lithi izwi likaNkulunkulu Matthew chapter 19 verse 36 lithi wathi ebona isixuku wayeba nesihe ngomuntu. Umuntu wayembuka emdabukela esibuza ukuthi ngingamsiza kanjani. Nala sithola uJesu ewasusa amehlo akhe ebuhlungwini. Kungakho lithi izwi likaNkulunkulu nathi esimlandelayo lithi fix your eyes to Jesus. Alisho ukuthi awuzudlula ebuhlungwini. Awuthi ngoba usebuhlungwini ungayi ukuyokhonza uhlala uneso ubuhlungu. uJesu akakwenzanga lokho. Kodwa amehlo akhe wabona umame wamdabukela, mame, bheka indodana yakho, nawe indodana, bheka unyoko. Lithi izwi likaNkulunkulu sengihlala phansi, uNkulunkulu wathuma uJona ukuba yeNiniva. uJona kangaya, wathi esefikile, lithi izwi likaNkulunkulu wakhuluma ukuthi sizoba isikhashana iNiniva ngilibhubhise sidlule. Lithi izwi likaNkulunkulu iNiniva laphenduka lamemezela ukuzila okudla. uNkulunkulu wabasindisa. Useyaqasuka uJona usathi bengikwazi ukuthi uNkulunkulu onomusa. You are slow to anger. Umuntu umbuka afuna ukumsindisa. Abanye abantu bakubuka bakuhleke, kodwa uNkulunkulu umuntu umbuka afuna ukumsindisa. Esesiphambanweni he maintained his position. Wayenendaba nomuntu engakabethelwa, waba nendaba nomuntu
inkosi yomzimba usize. Incwadi kaMatthew chapter 27 verse 46. Siyabingelela abazalwane egameni lenkosi uJesu. Amen. Matthew chapter 27 verse 46. Kepha ngehora lesishagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eli, Eli lama sabachthani, okungukuthi uNkulunkulu wami, ungishiyelani na? Alibonge igama lenkosi. Ngisathuma leli vesi bazalwane sikhulume ngani ekuvuselelweni yephasika la sikhulunyiswa khona lento enkulu esayenzelwa isavulela indlela. Enhliziyweni yami kuvuleka amasayidi amathathu uJesu, ukuthi uJesu waye 100% God, aphinde abe 100% humanity, aphinde abe uJesu oyi-combination yomuntu noNkulunkulu. uJesu as God unamandla okwenza noma yini. uJesu as umuntu uyabuza ubuhlungu, uyazwela. uJesu as i-combination yomuntu noNkulunkulu kuvezwa isibindi. Alibonge igama lenkosi. Kusenhlizweni yami bazalwane ukuthi simbheke uJesu njengomlamuli phakathi komuntu noNkulunkulu. Usho njalo uPaul ku-2 Timothy chapter 2 verse 5 uthi ngone uNkulunkulu, ngone umlamuli phakathi kaNkulunkulu nomuntu, athi umuntu uKristu Jesu owazidela yena ukuba benhlawulo. Alibonge igama lenkosi. Enhlizweni yami usakhuluma ngale ndaba uJesu ekhaya esiphambanweni. uJesu uveza isayidi lomuntu ohlukana noNkulunkulu. uJesu la uveza ukuthi umuntu mayehlangene noNkulunkulu nesibindi esingakanani, unamandla angakanani, ukwazi ukwenzani. Mangabe lithi iBhayibheli washawa akazange akhale, wathonsa isiphambano akazange akhale, wabhotshozwa njengomfowethu wakumtshale kade esho manje ukuthi wastreshwa izandla, kwenzeka yonke lento ayenzakala, asizwanga ekhaya. Lelo sayidi isayidi yomuntu ehlangene noNkulunkulu. So bese sivezelwa another side ikaJesu without God. Lithi iBhayibheli wamemeza wathi, uNkulunkulu wami ungishiyelani? The only time sizwa ngathi uJesu ekhala when eshiywa noma ehlukana noNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. uJesu bazalwane enkambeni yakhe yonke noma empilweni yakho yonke for the period of 33 years ephila, asimuzwa ekhuluma ngoNkulunkulu, ekhuluma ngoNkulunkulu njengoNkulunkulu. Ubudlelwane bakhe noNkulunkulu bekokababa nendodana. Kodwa simuzwa bese eshiywa, esethatha indawo yethu, simuzwa sethi uNkulunkulu wami. Abanye abahumusha iBhayibheli baye bathi wayekhaliswa ukuthi ukuze thina singabe sakhala sithole indawo enkulunkuluwini yokuthi singabe sam-address uNkulunkulu as God, kodwa siqale sim-address as a father. Alibonge igama lenkosi. So enhlizweni yami kukhona lento yokuthi kule mvuselelo yephasika asikulwele bazalwane ukuthi sibe umuntu plus God. Siyolimala endleleni, siyofa siphele uma ngabe singayiqaphelanga le ndaba yokuthi uNkulunkulu usekhona yini. Ngoba uJesu bazalwane asimbone eshiwa uNkulunkulu, kodwa uJesu siswayele eshiwa uNkulunkulu. Simgade lelo sayidi ukuthi akekho umuntu othi nangishiwa uNkulunkulu. In other words, asikwazi ukubona uma ushiwa uNkulunkulu ngaphandle kokuthi kube khona izenzo esiyibonayo ukuthi lo uNkulunkulu engase behlukene. So uJesu siswa yena, abantu bengakamboni, abantu bengakasho lutho ngaye. Alibonge igama lenkosi. Kodwa uthi uJesu uzwinto kuye
ukuthi nakuseqala ukuzwa ubuhlungu, nakuseqala ukuzwa into ekade engayizwa for the 3 years ngiphila emhlabeni. Ngizwa ngishiywa, uyamemeza. Ngamanye amazwi utshela mina nawe ukuthi mawushiywa musukuthula. Mangabe ushiywa uzwe ukuthi konke esisukayo kuwe. Musukuthula. Musukuthula. Mawuthula uzoba nenkinga kunepheni ozoyizwa bengafanele uyizwe. uJesu usivezela umuntu ecawe ubuhlungu bengabuzwa. Usivezela umuntu eshushiswa engarespondi. Usivezela umuntu eqanjelwa amanga engasho lutho. Efelwa ngamathe engarespondi. Hayi ukuthi wayengenayo response, wayengodla uNkulunkulu kuye. Ngoba mayeresponda kuzokwenzeka imanga. Wakhohlwa uNkulunkulu kuye kwaze kwafika isikhathi la wasuka uNkulunkulu kuye wasefilipheni. Akasho ukuthi kwaze kwabuhlungu ukushaywa, warecognize ukuthi ipheni ngizwa ngakho into esisukayo. Wathi uNkulunkulu wami ushiyelani. Chapter 19 verse 28. John chapter 19 verse 28. Whoever follow Jesus was sekuphelisa ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi after this, Jesus, knowing that all was now finished or ended, said, in fulfillment of the scripture, I test. Amen. So, namazwi bazalwane cha angidli noma sukuma la phambili, but his words have ministered. Amen. Empilweni yami. Nakuningi besingakusho kodwa ngizozama ukuba short. That anything after this, so there was some events, but part of the event that is in already was the fact that izono zethu namahlazo ethu already phezu kwaJesu. Ngoba besikhokhile ihlazo noma izono zethu zonke zazikuya. That's why. And I think we were fortunate this program from midweek last from the izono zonke from the past and izono zonke from the future. Zonke zahlanganiswa in one day, in one moment, umuntu oyedwa. Sabonke abantu abase-Australia, abase-America, abase-Africa yonke. Bonke laba bantu. You can imagine how many billions of people. Ezono zabo. Now, it's again, Jesus knowing that all was now finished. Engokuthandayo lana mhlawumbe engakuveza ngekafika ngifika kodwa ke engakuveza lana ukuthi ke lapha ngithi knowing that Jesus, knowing that all was now finished, uchaza ukuthi ke lensindiso esinayo iphelele. It was not a half job. It is finished. It is beseyazi konke manje ngesekuqedile. Amen. So there was nothing else ekusazobonakala ukuthi ukushona sekushona khona sishona manje ngoba masukuthenga esitolo bese ukuthi manje akubona ukuthi hayi no khona ishonda ushintshwa konke engaphelele kwathi uJesu wabona ukuthi ke konke manje sekuphelele. Then it is said in fulfillment of the scripture I test. Okay, now you're parting in yona. Ukuthi ke anjalo lo I test. Lo I test kuningi singakusho kuningi abantu abangakusho. Kahle enhlizweni yakho uvele ukuthi
Lo I test is not so important. If you focus on the I test, the actual, you might lose something now. Lo I test, into actual is the verse before what? It's in fulfillment of the scripture. That is what is the main important thing. Jesus said, I test not because of the sake of uzufu, but also I test for the sake of fulfilling the scriptures. So, which scripture? Scriptures are to Psalms 22 verse 15, Psalms 69 verse 21, which means what does this cut into I test and example to is an show na kuma Psalms. Uthi isho umesayo uthi na into ezoveza umesayo mayisithi enhlungwini. So ukuze kubonakala ukuthi uye umesayo kwakufanele awasho lamazwi ukuze bakwazi kumfuza uvinika. Kwakufanele asho athi I test ukuze kuvele that scripture. Which means he did not focus I'm just emphasizing. He did not focus on the pain, but he focused on the scriptures. That is where the focus is. What is the scripture saying about me? I need to fulfill the scripture. That is the focus that Jesus. We need to follow the same language which Jesus is our example. So this is the example which Jesus was as near as I want. Now this is about when I'm back. What's the massive Peter? As one of us are there is a lot of pain that you go through. Since my heart is jabule, but many people have undergone pain. And they are victims of many things. And the issue is sometimes we tend to focus on the pain. What about the wins? So called no pain. We focus here on but this is not the example that Jesus. He could have said, oh, my head is paining. But there's no head in the scripture. It's my head is paining. There was no need. Why are focusing on what is the scripture saying? So, we need to focus. Focus on the scripture still. And is my life fulfilling the scripture? Not my pain. And focusing on my pain. I'm not trying to downgrade your pain. But stop focusing on your pain. Stop focusing on somebody about Stop focusing. I'm not saying you will forget, but it should not be the focus of your life. But focus on scripture sitting in the pillow. Then you will be healed. Otherwise, if you focus on your pain, forget about healing. You will always complain. Always. You will never be healed than about. And you know you need healing. Everybody needs healing. The healing is in the scripture. Not on focusing on your pain, but focus on Jesus. That's why he said, I test. But when I ask him about it, that is why he said, I test because of the scripture. So John chapter 19, verse 31. John chapter 19, verse 13. When Jesus therefore had received
the vinegar, he said, "It is finished." And he bowed his head and gave up the ghost. Jesu esewamkela uvinika wathi, "It is finished." Akaqali uJesu ukunikwa into ephuzwayo esiphambanweni. At the beginning of the crucifixion, bamnikeza iwayini elinegalo, elinemiri, iwayini elinemiri at the beginning of the crucifixion. Kwakuyimbangisa umuntu obethelwe, amasosha la embethela ayimvamisa ukumnika into ezonamba inhlungu. Umuntu obethelwe adlule kangcono enhlungwini ze-crucifixion. Into eyayikhona, it was normal. Lithi iBhayibheli uJesu bebemnika wayinqaba ngoba engafuni ukulenga esiphambanweni esendikindiki, engafuni ukuba sesiphambanweni esehayi, ukhona inhlungu angazizwa ngoba ngaba sikho la. Khona amajika sasingeke siwajike ngoba inhlungu ayiphelelanga sonke. So wayinqaba lo vinika, wawunento eyenzumeni nami. Amasosha isizela umuntu nje, hayi ngoba uJesu ayisizela nje umuntu, ngoba babantu nabo ubuhlungu abakwenzayo, kodwa ngenxa ye-job description, ngenxa yokuthi babe on duty, ngoba amasosha engaxabene noJesu. Abafarisi abefundisa babe nenkinga noJesu. Amasosha ayekwijuka on duty that day, abulala uJesu. Wayinqaba le vinika lo, lithi iBhayibheli emva kokuzwa wathi, "It is finished." Esebonile izinto zifezeka, nembali ifezeka, ngoba uJesu wayephila ngescript njenge-actor. Uma iscript sithi hleka tawu, kufanele ahleke utawu. Uma iscript sithi khala tawu. I-actor yenza into ebhalwe escriptini, ayenzi into yayo. Only person emhlabeni owake waba seyinhlungwini kodwa ebheke iscript ukuthi sithini. The only person. Akekho umuntu. Wayengena athi uJesu, "Phuzeka." Kodwa iscript singasho njalo. Kwakuba inkinga, wayengena abuyele ekhaya la eBhelekho. Khuluma nawe njalo. Iscript bese uyibheka wena, uzabe responding according to the script. Ngoba uproducer umoya engcwele is watching. Hallelujah! It is finished. Igama elilodwa. Yes? Kodwa liwumongo of salvation. It is finished. We Greek it tetelestai. One word. Because you don't have to say too much to mean too much. You can say few words to mean many words. When you're finished, you know. Ugethe salvation. Ngeke uqedwe kanti aqalwanga. Awuqalile umsebenzi yakufeza bese siphelele. Ngisho lento athi uJesu it is finished. Kusho ukuthi into eqalwe somewhere. Akasho ukuthi uJesu I'm finished. Akasho ukuthi uJesu sephelile ngami. Uthi it is. Kanti Jesu kahle amagama lawo afanele abhele emasosheni nakubafarisi ukuthi it is finished. Kodwa wabhela ibona abhela kuJesu. Ngoba babengazi ukuthi benzani. Ingakho ebaxolela. Babenza into kanti angazi ukuthi khona into eyenziwayo ngale kwalenziwayo. Hayibo, wasebenzisa amaplans abantu, wasebenzisa inzondo amafarisi uNkulunkulu ukufeza icebo lakhe. Ngoba uNkulunkulu uyakwazi ukugibela entandweni yabantu ukufeze yakhe indaba. Into eyenzeka la. Tetelestai, one word. Ngoba kusho ukuthi i-salvation yayiyi-process. Kwakuyi-project uJesu la ayekuyona. Ngeke uthi it is finished kanti akukho ayikho into phezu kwayo. Ngisho uqeda ukwakha umuzi, you can say tetelestai.
If you get to buy the exam, you can say tetelestai. Tetelestai means it's paid in full. It's what it. Insindiso ukufa kaJesu udala kunesono. Lithi ukufa kaJesu kwakudala kunokufa kobolwakhe. Ngoba wakho ukufa ngakafiki. Ngoba wabephela umhlaba ungasekho. It wasn't an afterthought ukufa kaJesu. More than thousands of years. uJesu usewahlelwa ukuthi aphe. Uhleli nje ezulwini ulinde isizinto kodwa it is finished. What was finished? The payment was paid in full. Ingakho umpriest wayengena every year, but the payment couldn't be paid in full. Wafika uJesu the payment yakhe ingaflanga. Wafika nenhlawule emphethe engomzimba wakhe. Wayikhokha icala, wenza i-transaction esiphambanweni. Lahlawula icala lonke. uNkulunkulu sikhuluma nje asimkweleti izono zethu ngoba zahlawula esiphambanweni. Ungena kwakhe esihogweni ungena ngoba uthanda. Awungeni ngoba inkululeko yesihogo ingekho. Cha, kade wakhuluma. Ungena by choice. Lahlawula icala. What it is finished. I-project ifeziwe. Ukusho uJesu abantu abafundi sebemdizethile. noJudas Iscariot wamdayisa. noJoseph wase-Arimathea bazama ukumthwalisa isiphambano wahluleka endleleni ngoba kwakuyibanga lomuntu oyedwa. Kahle kufanele kusho bona ukuthi it is finished. Kodwa kwasho uJesu because inhlawulo, i-payment has been paid in full. Njengoba sihlezi la usathana singumkweleti. Ungavumi ukuhamba nezinto zikasathane ngoba sekwahlawulwa. Ungavumi ngisho uba guilty ngoba wonile noma usuphendukile ufike uhamba ne-guiltiness. Ikwazi ukuhlanza izono, ihlanza nonambetha. Lento kwenza ufile sorry ngisho ukholelwe. Noma ukuyibuyisela Nkosi inqabile indaba nabazalwane. Hamba just out. Ngoba it's been paid in full. Lesifana ezulwini ingakwazi lesikhiphe ezulwini. Tetelestai. It is finished. Kwenzeka kanjena ngoba uNkulunkulu useyikhulumile inhliziyo yakhe iqedile. Kodwa kukhona naleli izwi uJesu alisho yasesiphambanweni. Itholakala kuLuke chapter 23 verse 46. Luke 23 verse 46. And when Jesus had cried out with a loud voice, he said, Father, into your hands I commit my spirit. Amen. Izwi lokugcina leli alishoyo uJesu elesiphambanweni. Ma ufunda ivesi elandelayo kwenzansi, mayiqeda ukusho lamazwi. One of the centurion, isosha that was in charge, the director, njengabe besho nabafowethu ukuthi bengabethelwa noma kanjani bekufuna indawo la uJesu ezozwa khona ama-pains in full.
lizwakala lelisosha ngenzansi lithi certainly, truly. Angazi noma likhuluma namanye ayalizwa lana kodwa liyazwakala likhipha lamazwi. Lithi ngempela lo. He was a righteous man. Ngempela lo akanacala. Ufakaza indaba yakhulunywa uPilati lapha enkundleni wathi phuthumani namanzi. Wageza izandla phambi kwabo. Wathi angitholi icala kulo. Khona la ekhale khona uJesu wathi uNkulunkulu wami ungishiyelani na? Kodwa kule ndawo sibona uNkulunkulu evela kuJesu. Sibona uJesu ebona izandla zikaNkulunkulu. Before lithi esemshilo lokho ukuthi into your hands I commit my spirit, he breathed his last. What? Kwaphela. Nayindaba ngihlala phansi. Bengeke kulunge kwenzeke bonke ekugcineni singazi uJesu impilo yakhe igcinephi. Uhlukana nomzimba wakhe nje. Ithini destination uyaphi? Inkinga leyo uhlukana nomzimba wami ngingazi umphefumulo noma umoya wami uyaphi. Bakhona abantu emhlabeni kodwa nothi la endlini osiphithi. They don't care ukuthi mabefa umphefumulo uyaphi. They don't care. Abanye bayikhethele bakhetha ukuthi mabefa umoya wabo uye kwabakuba bangasekho. Bayikhethele. Kodwa nayi indoda isinika ukuhlakanipha emini. Hallelujah. Nayi indoda ivula ikhethingi emini. It is very important to know, to place, to commit, to entrust your spirit before you die. Lokhu kusemandleni kaJesu kwenza. Ziningi izandla adlule kuzo. Udlulile nakwizandla zoPilatu. Udlulile ezandleni zamasosha. Udlulile ezandleni zoHerode. Udlulile ezandleni zabapristi abakhulu. Wabona ukuthi umphefumulo wakhe angawubeka kulezi zandla. Kodwa manje kuvela izandla. Wathi ngingawubeka umphefumulo wami kulezi. Father, I commit
Spirit into your hands. Waphefumula kokugcina. Uhlala phansi. Amen. Siyayazi indawo akuyo. Simkhonze emhlabeni siyazi uphi. Amen. Asifuniseni. Siyazi ukuthi uphi. La ekhona nathi siyakhona. Ezandleni zakho Baba. Ono Jesu noma ephelele ezandleni zamanesi. Indaba yakhe ayiphelelanga emanesini.